Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Babunzi bantu kubingelelayo ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu ndlalifa izulu siyamdumisa muhle nyangaso lesi sikhathi usigcinile wasilonda. uNkulunkulu wethu uluthando. Ngiyacela sivule amabhayibheli lethu kwabasePhilippi chapter 2. Mangeke ngikhuleke siguqe. uNkulunkulu wethu onomusa, uNkulunkulu wethu oluthando, egameni lendodana yothando lwakho uJesu Kristu waseNazaretha, ngiza kuwe nangalomzuzu. Siyabonga, siyakudumisa ngothando sithanda ngalo. Ngikhulekela bonke abagulayo njengamanje kuba Nkosi ubaphilise. Ngithumela izwi lakho ngokweHubo 107 verse 20 ukuba liqonde ngqo lapho egula khona, lapho enobuhlungu busuke. Ngoba izwi lakho liyaphilisa, liyabakhulula emathuneni, liyabakhulula ekuguleni. Isaiah 53 verse 5, ngemvimbo yakho siphilisiwe. Ngiyacela Nkosi ubaphilise. Siyazi ukuthi usahamba emhlabeni olubeka ngesihloko uthi ukukholwa kwakho kukusindisile. Nalabo abakholwayo njengamanje ngenxa yalomkhuleko bazophila ngoba bayakholwa. Ngikhulekela Nkosi izimo zonke ezikhona emhlabeni. Abanye bafuna imisebenzi, abanye bafuna abantwana abashadile. Ngiyabakhulekela ukuthi ukhazimulise igama lakho. Ziningi izinto abazidingayo abantu, kodwa usithembisile wena wathi asifune kuqala umbuso wakho nokulunga kwakho, khona konke kuzonezelwa kuthina. Matthew chapter 6 verse 33. Abantu balibele ukufuna izinto, bakhohlwa ukufuna wena. Basize Nkosi, ngiyacela. Badonsele endodaneni yakho njengoba ushilo uJohane 6 verse 44. Washo Nkosi Jesu wathi akekho oza kimi engadonswa ubaba. Siyakhuleka Baba, siyacela ubadonse. Wonke umuntu olalele lenkonzo athola isibusiso sokuphenduka, sokusindiswa, sokuhola umoya ongcwele azangene ekhaya ezulwini. Siyabonga ngoJesu Kristu inkosi yethu ephilayo. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Siyambonga-ke, siyamdumisa uNkulunkulu wethu, siyambonga ngendlela emangalisayo. Uyaphila, uyasithanda. Sizovula-ke izwi lenkosi wasePhilippi chapter 2 verse 9 to 11. Ngalokho-ke uNkulunkulu wamphakamisa kakhulu, wamnika igama eliphezu kwamagama onke, ukuze kuthi ngegama likaJesu amadolo onke aguqa, wabasezulwini nawabasemhlabeni nawabangaphansi komhlaba. Verse 11, ezilimi zonke zivume ngokuthi uJesu Kristu uyinkosi, kube inkazimulo kuNkulunkulu Baba. Sikhuluma-ke ngokunakelela abampofu. Iyona theme esigijima ngayo kulezi insuku, ukunakekela abampofu. Sidine sibheka-ke Izaga 14 izolo. Sike ngibuyela ku-21, ngiyazi ukuthi bese siku-31, kodwa-ke sibuyele ku-21. Odelela umakhelwane wakhe uyona, kepha nomusa kwabampofu busisiwe. Ngamdeleli umakhelwane wakho, ungamhlebi, ungamkhulumi kabi, ungamhlazisi, uyona. Mawufuna ukubusiswa, yiba nomusa kompofu. Ompofu menzela umusa, uzobusiswa. Base sike-ke kuverse 31, ocindezela ompofu usola umenzi wakhe, kepha nomusa koswelayo uyamdumisa. Ocindezela ompofu usola umenzi wakhe, kepha onomusa koswelayo uyamdumisa umenzi wakhe. Awudumisi lo oswelayo, kodwa udumisa umenzi wakhe. Ubungebe nomusa koswelayo,
kube indlela odumisa ngayo uNkulunkulu na? Ube nomusa nje kuloswelayo. Ngalokho udumisa uNkulunkulu. Kodwa uma ucindezela umpofu usola umenzi wakhe. Ziningi indlela ocindezelwa ngazo abampofu. Mhlawumbe nomsebenzi othize wezandla owenzayo overcharge ngoba wazi ukuthi ngeke ayindawo uzolokhu esenesikweleti ekukhokhela uyamcindezela. Uyazi ukuthi le ndaba yemali ezalayo yokutshelekana ngemali ezalayo ucindezela abampofu. Ungambona umuntu onemali zakhe azotsheleka imali ezalayo? Cha, kuba unemali. Abampofu abatsheleka imali ezalayo ngoba abanayo alternative, ayikho into abangayenza. Uyamcindezela njengoba uzalisa imali nje. Uyacindezela, bangako bacindezela. Ngene esitokufeleni, uzalisa imali, uyajabula nomndeni wakho wena. Ngidla kahle njengoba kuze uDisemba nje kuhlukaniswe imali. Lona omunye kuthathwa ikhadi lakhe, uholelwa yinini ebhenki, kuthathwe ne-ID. Uyamcindezela ngoba empofu. Uzongena kuliphi izulu? Ngiyabuza mina, uzongena kuliphi izulu? Mhlambe kunomuntu okusebenzelayo ebaleni egcekeni. Uyam-underpaya ngoba uhluphekile. Ngcono lo 50 rand kunongatholi lutho. Uyamcindezela umpofu. Uzongena kuliphi izulu? Gezisa umuntu imoto, umnika imali encane, ushiswa ilanga, liyamshisa umgezisa imoto ngoba wena unemali. Bazalwane, kwaze kwanzima. Cindezela abampofu. Mholele imali nawe ubungaphila ngayo. Mholele yona, ajabule. Kodwa manje uyamcindezela. Uthi uma ethi yakhuluma uyacela umtshela akayeke uzothola abanye wena. Uyamcindezela ngoba empofu. Uyasebenza la kuwe ayikho indawo azoya kuyona. Azagula afa afele la kuwena. Uyamngcwaba nje, uhlangabezana nani nomndeni. Mayeshonelwe yena ukuze angcwabe ngoba phela umholela kancane. Uyamngcwabela nje. Ngabe uzongena kanjani ezulwini ucindezela abampofu nje? Ucindezela umpofu usola umenzi wakhe. Unecala elikhulu kabi. Usola uNkulunkulu umdali wakho. Ume phambi kwabantu usindisiwe wena, uyasaba isono. Kodwa uyamsola uNkulunkulu ngezenzo zakho. Nangu nithi nitho anti abaphatha izingane, umholela amakinati. Mkhulu kabi umsebenzi awenzayo. Yazi le ngane yakhe angayibulala. Njengoba umholela kancane nje, ayifaka upoison. Ife kancane kanti uyayibulala. Awazi nezinto azenzayo kuyena kule ngane. Yini ungamholela umnikeze imali nawe ungaphila ngayo? Sisaya ezulwini. Sisaya phambi kwesihlalo sokwahlulela. Usazozilanda. Abanye bakwenzela umkhulu umsebenzi baholele ngotshwala. Hamba uthenga utshwala, ugaya utshwala, baholela ngesono. Wawo okuzwaphi lokho? Into azoyiphuza laqeda umndeni wakho ulambile emuva kodwa kade esebenza. Ngoba wena uhlakaniphile wena. Cindezela umpofu. Wenzela izinto ezinkulu umholeli umnika utshwala. Mina ngazi ungena kuliphi izulu. Angazi ngempela. Cindezela umpofu. Umpofu utshalile yahlupheka emasimini uyahamba uyantshontsha wena. Ntshontsha umbila wakhe uyafula. Uyodla ekhaya, usebenzile yena. Usuyantshontsha. Ntshontshela umpofu. Ziningi izinto esingayikhuluma ezicindezela abantu abampofu, kodwa ngifuna ukukutshela ukuthi kuzo zonke izicebe ezacindezela abampofu esikaLazaro sona esahamba sayokwandulela esihogweni uzolandela nawe. Ucindezela umpofu usola umenzi wakhe, kepha nomusa koswelayo uyamdumisa umenzi wakhe. Iba nomusa kumuntu oswelayo, ngalokho udumisa umenzi wakhe.
uxolo masiqhubeke sibheke lapha kulele ngaqala ngalo verse 17 weZaga chapter 19. Onomusa kompofu utshele kuJehova nomsebenzi wakhe uyawubuyisela kuye. Onomusa kompofu utsheleka uJehova. Lento enhle oyenza kompofu uyenza kuJehova ngqo. Lento embi oyenza kompofu uyenza kuJehova ngqo. Uzowubuyisela umsebenzi wakho. Mawumubi uzobe uphindwe kaningi kuwena. Ngiyakudabukela. Asiqhubeke. Sibheke lapha kwiZaga 21 verse 13. Zaga 21 verse 13. Ovala indlebe yakhe ngokukhala kompofu naye uyakhala angaphendulwa. Ovala indlebe yakhe ngokukhala kompofu. Uyakhala umpofu ulambile. Uthengene esangweni tshela ingane nothi angikho. Uyakhala umpofu. Wena uvala ini izindlebe zakho ukuthi ungamuzwa kodwa iqiniso lithi umzwile. Usazophendula phambi kaNkulunkulu. Uyazi ukuthi ngiyakudabukela mina wena. Ngiyakudabukela ngempela mntaka baba. Verse 13 Zaga 21 ovala indlebe yakhe ngokukhala kompofu naye uyakhala angaphendulwa. Mhlambe isizathu esidathu umkhuleko yakhe ngephendulwa nje. Ngoba abantu mabekhala kuwe uyathula ubaphendule. Uvala indlebe zakho. Uyacela ke manje ufuna umsebenzi eNkulunkulu akakunike ngoba kwafika umuntu ompofu eminyakeni edlulile wase ungamnaki. Wena unganakiwe manje sekuyazwela. Usuqoqa amandla kubantu abaningi. Cela ungithandazise. Ake ningithandaziseni bazalwane. Ufuna ukuthandaziswa manje wena. Thandaziswa kanjani ngempela? Mina ngifuna ukwazi ukuthi uthandaziswa kanjani. Wena ungazange umsize umpofu na. Wavala indlebe zakhe ekhala. Nawe uyokhala ungaphendulwa. Ufuna ingane yakhe ithola umsebenzi. Ufuna ingane yakhe ithola isikole. Nazi ziyaphela unyaka. Za matric ufuna ziphume ziyothola isikole. Uyakhala usithola isikole. Ingane yakhe ayisitholi. Kanti wena wavala indlebe zakho ukukhala umpofu. Umkhuleko wakhe awuzophendulwa. Uyokubuka nje uNkulunkulu. Bangcwele. Bangcwele. Angisho ukuthi asihlukumeze olunye uhlobo lwabantu. Kodwa mawuhlukumeza umpofu ngiyakudabukela. Ngiyakudabukela. Masibheka uverse 16 weZaga 22. Noma siqale kuverse 9 weZaga 22. Oneso elimnene uyakubusiswa ngokubuyapha ompofu okwesinkwa sakhe. Oneso elimnene. Yazi khona umuntu athi makubheka ubone ukuthi uyakusola. Umbheka umbone ukuthukuthela uyimpi. Ufuna ukudla nezibi. Kodwa kuthiwa oneso elimnene uyabusiswa. Iso elibheka lidabuke. Iso elibheka lenza umnikazi walo athathe inyathelo zokuqeda ububha kulowo muntu. Sikhuluma ngeso elimnene onalo uyakubusiswa ngokubuyapha umpofu kwesinkwa sakhe. Uyasihlephula nje isinkwa sakho. Uyabapha nje abampofu. Iso lakho malibe mnene. Uverse 16 lithi ocindezela umpofu ukuba azandisele. Nophayo isicebi bayakuba ngabokuswela kuphela. Isicebi ungasipho uNkulunkulu akasapoti. Asikho isibusiso ositholayo ngokupha umuntu oyisicebi ngoba unakho konke. Ngeke ngisho ukuthi uyamncisha. Umuntu oyisicebi usuke ngesucela lutho kuwe. Ndaka baba. Lalele lelizwi okwenzayo komunye umuntu kwenza kuJesu ngqo.
ake senze imisebenzi emihle, senze imisebenzi yokulunga, ucindezela umpofu ukuba azandisele. Uyezwa? Cindezela umpofu ozandisele, mhlawumbe wazandisela indawo nje, wamuva isikhonkwane wazandisela ngoba umbone empofu, wamsabisa ngamaphoyisa noma wamsabisa ngomthetho ngoba umbone empofu. Mhlawumbe wakwapha isicebi, wapha umuntu ongadingi ukuphiwa, kuthiwa uyoba ngokuswela wena, uzoswela emhlabeni, uyaqala ekuseka ngoba uphe umuntu ompofu, uyaqala ekuseka ngoba ucindezela umpofu wazandisela. Simkhonzeni uNkulunkulu ocindezela umpofu ukuba azandisele, nophayo isicebi bayakuba ngabokuswela kuphela. Izaga 22 verse 16 loyo sikhuluma ngokupha abantu abampofu kulesi sikhathi. Ngiyethemba uyezwa. Phenduka phambi kaNkulunkulu, masikhuleke simbonge uNkulunkulu wethu. Babongcwele babolomleyo, uNkulunkulu nomusa, siyabonga, siyathobeka. Akekho uNkulunkulu ofana nawe nonjengawe. Busisa lenkonzo, busise lona loyo ilalele, silizwe silenze izwi lakho, ukuze sifane nendoda ehlakaniphile yakhe indlu edwaleni. Siyabonga ngoJesu Kristu inkosi yethu ephilayo. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga-ke kakhulu uNkulunkulu, siyamdumisa. uJesu Kristu inkosi. Ubaba uNsebande ovalelisayo.